Sanibona insizwa zakithi. Ngithemba ukuthi niyaphila, ngiyathemba ukuthi niyaphila nonke nina benkosi. Oyingane zakwethu, cha abafowethu, ngikhetha ukwenza le video ngenxa yokuthi ngibona abantu bakithi kunezinto abavele bedlale ngazo, noma ubone ukuthi yabona lokhu kunobungozi banguna phakade, kunjengokuthi kwenziwe izinto emahlangeni, kudlalwe neintombi macashelana, kuthiwa kuyadlalwa bese kuzale kumuntu azalwe ingane yala ekhaya imzala kumuntu wala ekhaya, kade kuthiwa kuyadlalwa. So ukudlala kunobungozi, kufanele ngesinye isikhathi sikubheke. Kunalo mzungezo weinkulumo othi thatha lento kuyaphileka nalento, kushiwa inyoka, kushiwa ukuthwala. Ngicela ukwexwayisa empeleni, ngiyafisa ngathi amakhosi lento angayikhuza, ngoba kweminye imizi impilo iphelile iqedwa yilento, noma abantu bengayisho bona sakudlala besho yonke lento abayikhulumayo, kodwa eminye imizi iphelile iqedwa yilento. Kweminye imizi ingane zabafowethu, ingane zakubo kwabafowethu, intombi zethu aziyitholi ingane iqedwa zinyoka. Kweminye imizi insizwa iphelile ziqedwa inyoka, kuphila umuntu oyedwa. Kweminye imizi abazali baphelile abekho, baqedwa izinyoka. Uyabona, ingane zala ekhaya ziphuphumalelwa izisu njalo, intombi iphuphumalelwa izisu. Ngake ngayikhuluma futhi lento ukuthi intombi mayikhulelwe zingayi kule micimbi leyo kusuke kuhlangene khona inqwaba yabantu, kakhulukazi le micimbi esihlanganisa thina njengeinsizwa zasemakhaya sizoyibukela umculo, ngoba kule micimbi kusuke kugcwele laba bantu abaphila ngalendlela. Uyabona, so ke ngiyabona ukuthi kuyadlalwa kumnandi, ngiyaphoqeka nje ukuthi ngenze le video noma ingeze ukuba yinhle ngenxa yendawo engikuyo, kodwa bafowethu akuyona impilo lekhulunywayo lento yokuthi kulegalize noma kwenziwe kube semthethweni into ewukuganga, into eqeda imindeni, into ebulala izingane, intombi njoba iphuphumalelwa izisu njalo nje. Izingane zabantu emakhaya, izingane insizwa ziyasebenza kanzima, ziyasebenza ifuna ukulobola abafazi baphuphumalelwa izisu ukuze konakala ubudlelwane ngenxa yalezi zinto lezi. Ngiyonithathela nje isibonelo mina bafowethu ngesonto engilithandayo, isonto lakwaShembe. Isonto lakwaShembe ziyagana intombi, ziyagana ziphethe kahle. Ziphethe kahle izingane zabantu, zigane isuke ebutshitshini ingane zibe neminyaka ewu22. Ifika insizwe ithathe, sijabule nathi sithi hayi impela ingane yabantu izophila kahle, ithathwe isigwili, yabo. Kodwa uhafu walezi izingane eganayo, uhafu noma uhafu nesigamu ngaphezulu nengxenye ngaphezulu, u3/4 walezi izingane eganayo ziyabuya emendweni. Iningi lazo manje ngayibuza ukuthi izibuyelana, ngoba isuke igana abantu abanemali, suke igane kuvele ngokuthi laba abantu ezibaganayo banemali, zibuyelana pho emendweni, zifica izinto okungezona. Ayiphindi ilunge impilo yalezi izingane, ayiphindi ilunge impilo yomuntu othatha izinto ezingalungile ayilethe emndenini. So ngempela masithi lento inempilo, ayithathwe lento, thatha lento uzophila. Sisho ukuthini? Kuzophila wena wedwa egcekeni, ngoba phela lento izogcina idlala emndenini. Sidlalelani noma sinesizungu, sidlalelani ngezinto bafowethu ezinganayo impilo, sidlalelani ngezinto ezingeke zelekelele umuntu. Anifuni ngani iqiniso ngalezi zinto ukuthi kwenzakalani ngalezi zinto. Nalabo abantu abacosha inhlwathi isencane, yabo, labantu abacosha inhlwathi isencane, umuntu ethefuye nje inhlwathi laphana ebese ethi umuntu uphila ngayo inhlwathi eqamba amanga, enzela abantu behambe beyongena eweni, ngoba bazama ukudayisela lezi inyanga zabo mbumbulu imithi le engasebenzi. Niyabona bafowethu, inhlwathi la kwaNongoma, nginitshela wengane zakwethu, inhlwathi ayikho nje inhlwathi yake yadla umuntu la. Inhlwathi ayimudla umuntu, inhlwathi ayinabo ubungozi. Uma ungayithatha incane inhlwathi uyibeke endlini ude uyinika amagundwane, igcina isikwazi ukuthi uyayiphakela wena, ayinabo ubungozi, ayidingi ngisho umuthi ukuze ube nayo. Akudingeki ukuthi ube nomuthi ukuze uphathe inhlwathi. So msana lokhu nisikhohlisa ngeinhlwathi. Angiphathi ke ngaloyo owulamthuthu, leyo ulamthuthu lene enamabala aphuzi. Ulamthuthu leyo kwakhiwa leyo.
So uma ngabe ngempela kuwukuthi nina nithi lezi inyoka zenu niyilanda emanzini, ngempela niyilanda emanzini, anihambe niyolanda le yamanzi inhlwathi uze uzoyibeka endlini sikubone ngempela ukuthi ngempela wena unamandla okulanda inyoka emanzini. Ngoba nina nikhuluma izinto, iningi lalabo abantu abaphethe inyoka bakhuluma izinto abangazazi. Mina owami ubaba wayilanda inhlwathi emanzini, hayi eyokuthwala, lene landwa ngoba umuntu enesiphiwo semoya. Ayikhuli futhi leyo nhlwathi leyo, ayibekwa futhi leyo nhlwathi leyo, iyabulawa kubekwa isikhumba sayo. So ke sicela ukuthi kungalokhu kugangwa ngabantu. Amakhosi lento ufuna ikhuze ngoba imindeni iphelile, imindeni iqedwa ilento. Izingane bafowethu, kuyo yonke into empilweni ongayenza embi, into okufanele ube nonembezo wokungavumi ukuthi yenzeke ukuthi uqede ikusasa lempilo. Uyabona mangabe wenza abantu bephunyelwe izisu ngoba wena ufuna ukuba nemali, wenza abantu bephunyelwe izisu ngoba wena ufuna ukuba nemali, uqeda impilo. Iyonto okufanele sibe singabantu bafodoshe kuthiwa kunjani noma kunjani singavumi ukuthi kuqedwe impilo yekusasa lezwe. La kwaZulu akaze ubuthakathi bube yinto eyifashion, abukaze kwaZulu ubuthakathi bube into eyifashion. Manje kukhulunywa ubuthakathi nobusathane bukhoma. Wonke umuntu, abantu bangamagwala, abantu banqena ukukhuza into nje, balibala bonke abantu nje manje basaba ukukhuza into, bafuna ukuhambisana nento engekho right. Angisho mina ukuthi abayeka abantu abakwenzayo, kodwa ngenzela laba abangazi ukuthi lento inobungozi obungakanani, njoba kuthiwa inabungozi kuyaphileka ngayo. Ngicela ukusiza bona kuphela. Nina eseninayo eniphila ngayo lento enazi ukuthi nini iyaniphilisa, kodwa iqiniso ofanele nazi ukuthi zidle ibeletho zeingane lezi inyoka zenu zemlingo. Zidle ibeletho zeingane, zidle ibeletho zabafazi benu, abafazi benu balalwa lezi inyoka, zingena ngaphansi kubo lezi inyoka. Zigumuza ibeletho abantu abafazi bobabona abafazi balabo abantu abazali. Iyodwa inhloso yokuthatha umuntu wesifazane empilweni, umuntu wesifazane uthathela ukuthi azozala, ayikhenye. Ngicela bengifundisa abanye makukhona enye abayaziyo. Mina ngazi ukuthi umuntu wesifazane uthathelwa into eyodwa ukuzokuzalela izingane. So ke mangabe ufuya inyoka egumuza isibeletho la kuhlala khona ingane, lo muntu lenjabulo engaka eyokuthi umuntu abone ephethe ingane encane, laba abantu besifazana abaphunyelwa izisu bengazi ukuthi lezi zisu iphuma ngenxa yalezi inyoka, nithi abaphile kanjani? Nabo abantu besifazane khona ababhizi lapha, labo ohlulekile abagcwelela, ababhizi bethi thatha lento akazi nokuthi kukhulunywa ngani. Umuntu wesifazane uyisitshe esibuthaka uma kunomoya omubi. Umuntu wesifazane ngisho intelezi imenza phuphumalelo isisu. Akufanele abantu besifazane besupport izinto ezikanje. Siyazi ukuthi khona sebegive uphile, siyazi ukuthi khona ababulala amadoda, siyazi ukuthi khona sebayibulalela bona izingane, unembeza usekho. Kodwa kulezi izingane ezincane ezisakhula nalezi insizwe ezincane ezisakhula, ukuhlupheka insizwa zakithi, lokhu kusebenza uhole njalo ngenyanga, ukuphela inyanga ungasenayo imali, ikhona kuyimpilo.